Ya, Sani. Hai bọc keo. Nhớ bố. Rất chi niệm thế. Hai bố rồi. Rồi một lần tôi gì? Anh cứ rồi một lần tôi. Hai bố. Anh ở phía sau. Raja. Ama keke na sasa. Ni zong mi sa ni Una manga wena. Ayo. Auto mbingu wena kodwa ke hilake. Benza busana poteni. Awunjani na? Hayi baba. Ha kunani? Ayishithina labhadi. Hayi bophela. Ngiyazi uzobaphatha. Uyacabanga nje sengixhelwa intuthu ke mina maphephe. Isona la Kusema kuthiwa ishimane intuthu yeshimaneni. Ufuna ukubukisa ngayo. Ukubukisa ngawe ngiyambona mina. Ngiyambona. Umalume bese hlele uqeda ukile. Kodwa emabhodweni. Ngiyadlala bazobenzisa babo 2-0. Phela nawe uzobona uzobenzani kodwa ngifuna ukubona uzobukhetha.